Sanibingelela bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Amen. Sikhonza inkosi enhlele bazalwane eyenza into ibe yinhle yonke. Noma ngathiwa kukhishwa 5 rand, noma ngabe u10 rand, njengoba nje kuphuma izumbulu lapho. Nami uyabona nje. Hayi izumbulu. Uyabona ukuthi sikhipha Kuyacaca. ngoba senzela umuntu vele oNkulunkulu wakhe umnikazi wanto zonke. So ingakho ke sithena nje hayi sikhipha unyawo ke uyazi ke nobhozi mawukhipha unyawo nobhozi yaphuma. Amen. Sizobonga bazalwane sibonga impilo ka Sister Masinathi. Nkosi yami sisi wami ke lo. Appreciate ephila. Ephila. Usisi wami lo bazalwane. Sihamba. Uzosho wena. Kuthiwa lento kaJesu fanele yenze ibe personal nalena. Yeah. So bazalwane ngihamba naye indaweni lo sisi. Sihambe sithi phinde kuthi sikhale. Yeah. Sithule kodwa ke at the end of the day indlela iyahambeka mawuhamba naye. Usisoqinisayo ke ekholweni lo. Uthi maze ifika izimo athi lalela asinayo enye option sino Jesu. Siyemthandazweni masibona ukuthi hayi masithandaza endlini engathi siminyaniswa izitsha nosoko. Sihlane sibona utshani sivele sibabaza amandla. Adala iintaba. Senze konke nalo. Nana. Shabona mngani. Ngempilo yomuntu ohamba njengalokho. Masitati kuyithobile. Uyithobile. Kwala noma esebona ukuthi ngathi akasathandi noma ngathi ebonza ngendlela erong kodwa ngeke uzubone uzozwa nje bese yasho ukuthi yazi usho laphana awugudlanga kahle akukhumbuze nje ukuthi yazi lapha sisi so ngizothi sisi siyabonga ukuba nomuntu ofana nawe empilweni mhlawumbe ngabe ziningi izinto ezishayisayo ukuba awunayo character onayo yokuba uya understand 2 ubahamba kwakho nje ukukhulu umele izimo enzima umuntu esenabangani abaningi what to understand so usabathe hayi manje kodwa lokuthe osiyami uNkulunkulu ngithaka kwenze kahle konke lokho serious note izimo esikuzona thina ngaba la understanding ngabe uswaphuma nje kithi kahle wathi nje uhamba neteam yakho hamba nabafana nawe uyakwenzanga lokho uyabekezela understand noma ngasa understandeki ngoba uNkulunkulu omphamayo ngiyacela uNkulunkulu akuphamandla njalo sisi wazi ukuthi uphelele ithi futhi siyakuthanda mhlawumbe ke ngeke sasho every day usithatha amafoni action nawo kuma action ngelilanga ulimala mawukada no action uyeke nje action uhambe nje ngalelo lokuthi uyazi ukuthi uyathandwa bese ubekeze ibambelele khona la siyathanda kwamempela uNkulunkulu agcine akufihle akukhulise ziningi izinto capable of zona ziningi izinto ezifisayo cela uNkulunkulu akuphe zona uyakwazi ke Masinathi uNkulunkulu uyakwazi uyazi ukuthi udingani ungakudela ucabanga ukuthi ukhohlwa uNkulunkulu akakhohlwa umuntu haleluya uNkulunkulu beka ngathi ubheke wena wedwa so lesikhathi ubheke wena wedwa ungacabanga ukuthi engathi kodwa kule part engathi unginakile ngapha kulena ngathi kuyashota akushoti indawo uthixo simkhonzayo owaziyo ukuthi nini ngasiphi isikhathi ungazi dideke uzame connection no shortcuts don't go there hamba ngendlela ebanzi uhambe nje uyazi yena ukuthi izokukhiphela Hallelujah. Amen. Amen.